Wena ungayi-answer ngozami. Mina ngenza le nto le. Wena ungikilile wena. Ubukise ngami kubantu ngoba nakho mina bengakwazi ukuthi ngikwazi ukukunika ezinye izinto okade uyidinga kumina. Wase wabona ukuthi-ke bangani bami amantombazane emangako wakhetha abangani bami. Yabo ukuthi uyangijwayela. Uyangijwayela. Kephi inkinga yakho? Ufunani manje? Bengifuna ukuthi mina nawe kahle kahle bengicela ukuthi mina nawe sibuyelane silungise izinto. Ngikubonile nje mina lokho kwenzeka. Bukanise ngami kakhulu. Kahle kahle nabangani bami benihlangene no. Futhi kahle kahle nomndeni wakho ngisho ukuthi bungenza isilimo bengeke ngaba wabona ushintsha amantombazane lapha. Shuthi kahle kahle mina bengiyisilimo ngoba phela kimi bebengazi. Shuthi ngobade ungenisa abangani bami ngokuhlwana kwabo. Shuthi mina bengunodo bengupopayi isilimo. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo silibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. So ngine guest la eceleni kwami. Kusho khona lokho ukuthi khona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. Kodwa ke uzosichazela kabanzi la behlangana khona nalaba baxabana khona bekhetha ukuhlukana njengoba ela today efisa ukuthi baphinde bazame uthando lwabo. So ke asike sibuke ukuthi kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ubhuti waba isibongo? Omncwabi. Obani umncwabi? Okhathini omnguni noyaba. Mnguni? Noyaba. Oh, okay. Ubuye kuphi ukuhlala? Bengihlala le eKhabazela Hillcrest Embo. Ikhilesi. Hillcrest Embo. Ngisekhilesi. Uyangivumela? Awulazi lo gama. Hayi shuthi ugogo ke wakhule ngekho eceleni kwakho. Is it true? Ngikhule nayo gogo. Oh, shuthi bethi Hillcrest. All right. So ukhule kanjani? Besinjani esemekhaya? Bekwenzakala nje ngawe wena wonke? Mina ngikhule ngaphansi kwesandla sikagogo nomkhulu. Okay. Ngikhule ngihlala naye ugogo, yena ongikhulisile. Ngikhulele nje ngumfana nje oyihloniphelayo ekhaya. Ngenxa ukuthi ke isandla engikhule ngaphansi kwaso yisesi esingenze ngaba yilo muntu lo ohloniphayo. Imfundiso. So baka bathi ama grandparents aba spoiler kakhulu abazukulu. So mhlawumbe wena uvumelana kangakanani ngalokho noma uphikisana kangakanani ngalokho? Ngeke angivumelani ngoba Why? Kuya depend ukuthi wona ama grandparents abantu abakhule esimeni esikanjani. Njenganami nje mina abantu abakhule begcina kakhulu izinto zamasiko. Okay. Isidala nje ngasho kanjalo. Okay. Ngakho ke ayangikhulanga ngomuntu lo ospoiler kakhulu ngoba manje bengumuntu olusayo lapha ekhaya. Okay, kunemfuyo ekhaya? Ikhona imfuyo. Wahamba nje ekseni ungasho ukubuya kwakho ntambama iyo leyo ndaba. Ngiyakhalela. Iyo leyo. Mangamandi ukuthi ngibuze ama parents asakhona? Esakhona uma. Okay. Mhlambe uyasazi izathu ukuthi ungahlali naye ngathi amadukhulu. Ngiyangisazi isizathu. Okay, akulungile asingangeni. So ngicela ungilandise ke ungichazele la uhlangana khona no ex muntu wakho. Bekumuphi unyaka? Hlangane kanjani? Kuphi? Le ntokazi ihlangane naye ngonyaka u2022. Besifunda esikoleni esisodwa eKhabazela High School. Ukuhlangana kwethu nokwazana nje kahle. Besenza umatric. Okay. Besenza umatric. Ima uthe uhlala eKhabazela? Ngihlala eHillcrest Embo. Ngifunda eKhabazela High School. Oh, okay. Okay, no ngiyakuzwa. Bengitshe mhlawumbe uthi ushiya igama lendawo. Okay. So naphathana kanjani ke i-relationship yenu isanda kuqala kuze kufika la beningasazwani khona ke senikhetha ukuhlukana? Uqale kahle ngoba siqale ngabo nje uJune kanti sisanda kwazana kaMatric. Sahlalisana kahle, siphathene kahle nje kungekho uxabana phakathi kwethu. Kahle kahle ngisho ngithi hayi
bese amathi nolimi nalomntakwethu lo. Akube kwaba ukuthi ke ayi njengawo wonke umuntu ke empilweni nami ngiyawenza amaphutha. Ngokuhamba kwesikhathi ke kube khona lapho la ngiqhuzuka khona ngawenza amaphutha. Kwakuthi ke umntakwethu akasakwazi ukumelana naleso simo leso. Mhlawumbe amaphutha kanjani nje? Leli phutha leli libi kakhulu ngoba manje ngasuke ngalala nabangani bakhe. Nabangani bakhe okube ungamhloniphi kakhulu lokho mangibheka nami. Ukwenza uphindelela? Ayikona wenzeka. Yo, okay. But akulona iphutha ke. Shuthi wawuhlosile ukukhala ongcono. Hayi ukuthi ungathi iphutha uqonde egqo embedeni nomuntu and then boom iphutha. Ngicela ungavumi kulelo side. So ezethola ke ukuthi uke walala nabangani bakhe bonke uthola kanjani? Ukuthola kwakhe wathola ngenkathi wayethi uze kimi ekhaya. Shuthi methi uze kimi akashongo mina engangitshelanga ukuthi uyeza. Okay. Angazi noma wakuzobe surprise noma kodwa engashongo. Kanti ukuthandana kweni bese kufinyelele kuleli zinga la khona ungasashiwo ukuthi ubani uyeza kubani. Indlela ade esikhululeke ngayo nanokuthi ekhaya bese bemazi udadewethu kanje. Ubekafike nje. Okay. Sure. So mayifika ke ubonani unothisana? Ukufika kwakhe wafike wangibuza nje usisi wami nefika ekhaya ngoba uyena umuntu ahlangana naye esangweni. Bengibuza asho usisi wami ukuthi hayi ngikhona ngale ngizivalele ngale ekamereni lami. Shuthi ke mesho njalo ethi ngizivalele shuthi ngokwakhe wasebona ukuthi hayi shuthi ngingedwa noma ngibhorekele. Waswavela wakhetha ukuqonda nje ekamereni lapho ngilala khona. Okay. Shuthi ke mina iphuthe ngalenza noma ngaba budedengu ukuthi ngingavala umnyango ngoba phela ngiyazi ukuthi nginomuntu la endlini ngingawukhiphi umnyango. Wase yena ke evele egulukudela ngaphakathi ngoba phela vele usejwayele ukuthi ayingenele angenelayo. Hayi. Kwenzakalani mayifika? Ufika kwakhe akazange sanokha akazange enze lutho. Wangena nje wayivulela umnyango ubungakhiyi. Methuthe wavela wayithela phezulu kwehlazo nje kwenhlekelele enkulu kabi. Okuyilapho kwavele wasuka khona umsindo. Ngoba phela lo msindo ususwayikho ukuthi lo muntu angifica naye la sisendlini nje sobabili umngane wakhe futhi. Waswathola kanjalo ke. Okay, mhlambe into eyenzeke nini le? Yenzeke engaphosisi bese ku 2025 manje nje this year. Ukuyiphi inyanga? NgoJanuary atuqala. January. January. Uke wamlandelela nje ngama calls umcheck ukuthi unjani mhlawumbe uxolise so nje uzithulelile nje noma umlandelelile? Angizange ngithule isimo nje ngasithathela phezulu. Bengimfonela ngizamxolisa kodwa ngenxa ukuthi ayisimo bese kukubi kakhulu naye bese phatheke kabi. Nama calls ami bese hamba isikhathi engawabamba. La kuze kwagcina khona kwafinyelela ekutheni angiblock ucingweni. Okay, ithi ngimlande ke khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye osumbhekile. Ngajabula kakhulu. Cosilandelana. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
kamama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo ngespecialist nazo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So sizovumela ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi amukele isicelo esizomcela sona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Uma bani? Kwandaba. Ndaba. Yebo, Thanda Ndaba. indaba. Ngiyadlala. Ubhuti enhleni nayo yamazi? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Oh, besinobudlelwane mina naye. Kwase kwenzakalani? Sahlukana. Niqhathwa yini? Ngase ngathola ukuthi ubekade elala nabangani bami. Okay. Yebo, kwaba imbangela ukuthi sihlukane. Okay. Ngiyakuzwa. So njengoba ela unesifiso sokuthi akhulumisane nawe ekubhekile nje ubuso nobuso. So ngiyacela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufuna ukuthini. Yebo. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Ngiyaphila kodwa mandaba. Ngiyangibona nje ukuthi ngiyaphila. Inhloso yami ukuthi ngikubizele lapha nginesifiso sokuba silungise izinto mina nawe. Njengoba wazi na ukuthi angilutho ngaphandle kwakho. Awu. Yakona ngikwenzile amaphutha kodwa benginethemba lokuthi singase sikwazi ukuthi silungise. Siqhubeke lapho sagcina khona. Ngingazi noma wena lokho awukushaya indiva yini noma wena isifiso sakho ukuthi ube njani. Hayibo. Emva zonke lezinto ozenzile mina emva isikhathi esingaka mina la ngisithanda sukele high school wazobona ukuthi uzolana nabangani bami wena kuthiwa bekuyimina obenza leyo nto wena ubungangixolela. Bengaxola mina kodwa phela waba iphutha ngoba ke asonke siyawenza amaphutha. Maki iphutha yalazini uthini iphutha yazi ukuthi nje wena iphutha akwazi ukuthi ungalana nabangani bami bofoma sintshela ukuthi iphutha ungazongibhedela wena kahle hle angazi ukuthi indaba ungibizela amakhamera ungibethela yini inkinga yakho bungakwazi ukukhuluma nami kwenye indawo kahle hle mina ngifunde ngihlanisa nawe. Isizathu ukuthi ngibize lapho ukuthi ke nezingcingo zami bungasayibamba. Wena ungayi-answer izingcingo zami mina ngenza le nto le wena ungikilile wena obukise ngami kubantu ngoba nakho mina bengakwazi ukuthi ngikwazi ukunika ezinye izinto okade uyidinga kimi waswabona ukuthi ke bangani bami amantombazane emangako wakhetha abangani bami yabo uthi uyangijwayela ngephi inkinga yakho ufunani manje. Bengifuna ukuthi mina nawe kahle kahle bengicela ukuthi mina nawe sibuyelane silungise izinto. Ngikubonile nje mina lokho kwenzeka bukanise ngami kakhulu kahle kahle nabangani bami benihlangene no futhi kahle kahle nomndeni wakho ngisho ukuthi bungenza isilimo engeke ngababona ushintsha amantombazane lapha shuthi kahle kahle mina bengiyisilimo ngoba phela kimi bebengazi shuthi ngokwazi ungenisa abangani bami ngokuhlwana kwabo shuthi mina bengunodo bengupopayi isilimo. Awahle ngamatshe mamoyilazi. Ukwenzeleni lokho wena wangithembisa wena wathi ufuna sikhule ndawonye sifunde kahle izinto yasiqala ndawonye izinto wathi wabona ukuthi hamba uqanda abangani bami bungeke mhlawumbe ushone kwenye intombazane wakhetha la eduzane. Kodwa phela ubuye ibheke nencindezi ebengingaphansi kwayo. Bhuti Ubuye ibheke. hawu yangibhedela nje mina kahle kahle lo bhuti sisuthi angimazi ukuthi siphiza sothi angaze angibizela amakhamera unalokho nje kusuka kungijwayela kabi uyangichwenza nje. So awudingi nje nanesikhathi sokucabangisisa kahle. Ngiya-understand ukuthi ulimele and kubuhlungu
and nami ngomunye umuntu wesifazane ngifana nawe le pain oyizwayo ngiyayimagina nje mase kuthiwa ibhekene nami kubuhlungu kakhulu kakhulu futhi. kuyazwela. Abo lo muntu lo bese ngithandane naye u-3 years. Kuwumuntu oqala engithandane naye and besingalali mina naye. Yes. Ngokuthi mina ekhaya bengihamba umhlolo yonke leyo nto. Sakhuluma naye futhi savumelana naye ungicasula kakhulu savumelana ukuthi soze ngiqede isikole kahle mase ngiyakhuliswa nami ekhaya ngilinde ukuthi ngibe na 21 mase ngiyakhuliswa ekhaya ngendlela engiyona. Yena ube sehlelo kungilinda ibingekho indlela ebesingenza ngayo yini ukuze mhlambe naye azene isendlela yazenisa ngayo. Wabona ukuthi akashaye khona la iduzane. Indaba ekwenzile lokho kubangani bami ongitshengisa ungangihloniphi shothi ungibone ukuthi ngiyislima ngifanele lento ayenzile ngikwazi impela ngazi ayangazi. Ngiyakuzwa. So umile ekuthenini awusafuni ukuba nayo empilweni yakho. Uso right uyena. Awu bekumuntu esilisa lo ebengiqala ngayo ukujola ukuqoma kwami nje ngiqale ngayo ukuqoma lo. Uma ngizophinde angidlale kanje indlela angidlale ngayo emva isikhathi singaka angiboni ukuthi ngisangakwazi ukuthi ngiphinde ngithembe umunye umuntu or naye ngimthembeke. Kokwamanje nje umuntu wesilisa Usa right. Uzizwa kanjani mekhuluma nje? Ngizizwa ngiphoxeka kakhulu. Ngesizathu sokuthi nawe uyazi ukuthi impilo yami ayilutho ngaphandle kwakhe. Ukwazi kahle lokho. Manje ke izinto mase zinje ngoba benginethemba lokuthi uye umuntu kahle kahle bese ngizovusa naye umuzi lo. Kodwa manje mase kunje ngiyabona ukuthi amathembe benginawo wona ayashabalala kodwa ke ayi yena ngisamncenga namanje ngiyazehlisa nje phambi kwakhe. Ngizozilahla kahle kahle kuyo. Awucabanga ukuthi mhlambe kufanele umuphe esinye isikhathi nje. Ahabe right aphole kahle hle. Yabona bengingamnika isikhathi ukuthi ungamxini. Acabangisise. Kodwa manje ifiye yami ukuthi ngesikhathi ecabangisisa Mhlambe uzobe bakhona abanye abantu kahle kahle abazombona noma bambhekile agcine ngasayinaki indaba yami. Okay, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Sisami ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ufike. Ngiyabonga nje kakhulu usihloniphe. But udaba lwakho kulunga phezulu kwamandla. Angazi noma mhlambe usazokwazi ukuphinde ucabangisise kahle mhlambe umnikeze ithuba ngelinanga angazi kodwa ngiyabona usimanje akuhlangana. Nawu ukuthi anginaso isiqiniseko ukuthi angaba akasenzi izinto ebezenza nabangani bami. Sengivedane ngabukeka ngiyislima. Nasekhaya phela usisibambe bazi ukuthi ngihlekisana naye. Yabo hey ukuthi ngangenzani nje indaba yemjolo hayi ngiyayisohla. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi ucu alisahlangani and kuningi kakhulu uhethekile and nje kubhlungu nje. Kuzwelile kakhulu kuyena and akakayimiseli ngokuthi aphole manje. Mhlambe kuhambe nesikhathi uyophola mhlambe bayophinde bakwazi ukuphinde bazama ukuxoxisana bobawu2 bezama ukuhlanganisa uthando lwabo kodwa kwamanje kusenzima. Uyasinqaba usesisicelo sakhe ubhuti ukuthi babuyelane. So ngiyacela nje ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Sizolivala la uhlelo. Bye. Is der Black Life TV?